Hebathin, sure. What's up? Hebat Uber for 22. Uber for 22. Hebat Uber for 22. Uber for 22. What's up? Issue. I think I ain't on this. Hebat Uber for 22. Hebat in figure of 70. When you figure wala shoe when I pass it, she facing it. Yaga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. But if I take it, I think she get 11. Papa Miss 7. Remember 7. Then it's a pretty potter with a welcome motivated in the photo shoot. I'm a lines of I'm a bars of the shop. Ngitheli kusho ningi spirideshisayo Istop sikusi masikusupha labantwana bakhala kodwa nje phakathini village wall school lapho sephathe seqalile tshela ukolobo kuze imali phaketheni sihleleni masoqhumudakalani kusho ngale ndizamshi ngijimisa uroli ladlo madibo mandela ngithi can't believe it ukuthi sengivuki sengimile mabe ngibona ngisantsheke lokho la kuvele sibifuna inkanti imabati sabangqongqozela kwashuka bakhala bo ashu ngelunga ngithinto yangephazamisa ngisahlanganisa cash ngidabukele Awu yithi amadela kufa sesivele empini kamalamula qalaza nalikabula khona sebebiza ukwafuma endlula engithi achuzi khona manje 2024 ngena ku December for revive big show ibipaka nakabili nakathathu shuthu shiki awu achoose